gave me two words esiGreek. Labagama amabili esiGreek asho into eyodwa anomqondo ohlukene. Uma isingisi sikhuluma ngesitime, alikho elinye igama elikwazi ukuchaza isikhathi ngaphandle kwegama elithi time. Igama elithi chronos, igama lesiGreek elisho isikhathi esingabaleka. I-chronos iyona eshoyo ukuthi zu 365 days izinsuku onyakeni. I-chronos letshela amantombazane ukuthi usuyiqedile ikhalenda kodwa ukashadi kuze kube manje. Ithi chronos yilena eyathi kuSara okwabesifazane sekuphelile, awusakwazi ukuthi ungathola abantwana, kodwa uthi uNkulunkulu akizomemezela. Namhlanje ebusuku ukuthi abakholwayo abaphili nge-chronos kuphela, kodwa kukhona esinye isikhathi Jesus esilawula impilo zabakholwayo. Uma umntwana kaNkulunkulu refuse to be controlled by chronos, refuse to be instructed by chronos. Uma kukhona Abraham okwenzeka izinto sebebadala ingoba benqaba ukuthi asikwazi ukutshelwa ichronos ukuthi ngeke ngisasebenza. Kodwa uPaulos ukhuluma ngesinye isikhathi esikhona kumaplazi kaNkulunkulu. Lesi sikhathi usibiza nge-due season. Chronos, you are left behind, but I'm here tonight ukuzomemezela ukuthi kukhona isikhathi esibizwa nge-kairos. Leso sikhathi asilawulwa umengamela, leso sikhathi asilawulwa muntu. Awudingi ukuthandaza ukuze sifike, awudingi ukufasta ukuze sifike, awudingi ukuya kumthandazo ukuthi sifike. Silethwa uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe. Namhlanje ebusuku ngizomemezela isikhathi esibizwa nge-kairos empilweni yakho. Ngizomemezela isikhathi esibizwa nge-due season. Tshela umakhelwane, it's my due season. Brotherhood, it's your due season. Izinto ebezingenzeki zizokwenzeka. Izinto ebeyinqaba, izinto ebeyibaleka ziyasondela. Izinto ebeyivijiwe ziyadedelwa. Due season. Uma sekuyi-due season, uHana kaya eShilo eyobonga ukuphila, uya eShilo eyobonga uSamuel ngoba ibelethe ivaliwe. Nge-due season ziyavulwa. Ngizothi noma ngabe yini ebivaliwe siyamemezela. Sikhuluma incwadi yesambulo ethi, behold, I place before you an open door. Ngegama likaJesu. Oshatalabakasaya. Animazi uMordecai nini? Animazi uMordecai nini? uMordecai animazi. uMordecai animazi. uMordecai mfundisi akayanga kwi-interview yokuphakanyiswa kwakhe, kodwa kwabiza isitha sakhe sangena kwi-interview on behalf of Mordecai. Yathi inkosi wenzelwana umuntu ethanda ukumbusisa. Lithi iBhayibheli uHarman waphendula ecabanga ukuthi inkosi ikhuluma ngaye, wabala zonke izinto ezinhle. Wathi mayiqeda
yathi Nkosi, thank you very much. Njengoba kathi kule interview bingeyona yakho. Go right now. Yokwenza yonke into okhulume ngayo kuMordecai. Uma sekuyi-Jew season kunabantu abakhulumelayo. Bazalwane ngiyamemezela. Ngishilo ngathi it's not a sermon. It's an activation. Ngicela ukuthela befundisi bami. Njoba singena kule season ebizwa nge-Jew season. Ingqondo yami ayingablock into zakho. I-past experience yakho mi ayingablock izinto zenza manje. Bathandekayo ngimemezela kini. Abantwana abangasebenzi bazosebenza. Abantwana abangawathola ngamabhasari bazowathola. Imize engaphelanga izophela. I-Jew season le. Makuyi-Jew season. Thandaza kancane uNkulunkulu enze kakhulu. Ngimemezela u-Jew season kuwe. Ngimemezela u-Jew season kwakho. Ngimemezela u-Jew season ebhizinisini. Simemezela u-Jew season kule ndawo. Akade befuna bazoyiveza bona ngoba sekuyi-Jew season. Apostle, can you round off, Baba?